Nazaretha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ngumkhokheli umthembu eza nomusa temple eMaritzburg. Nazaretha ingcwele nginovalo ngiyesaba. Ngiyamkweleta kakhulu Shembe kodwa bengingethi usuku. Kodwa ngoba uNkulunkulu mesefuna into yakhe uyalenziso. Mangabe sihleli lapha emuva sesibadedelile oma bethu basukuma ngoba singabantwana. Mangabe ngibona umkhokheli okugcina esemile la. Ngithi mina sizoba sehlazweni. Uzoqeda lo mkhokheli bese ubaba avula isikhala. Bese kube ngathi siyamdelela uNkulunkulu. Baba singabantwana bakho sibancane. Siyona kodwa sikubonile. Ngelinye ilanga ngizothatha eduzane sizwile imisebenzi yamqalwa endlela kodwa ngicela ukubonga lwezulu. Ngelinye ilanga uma ngabe iCovid sifikile befa abantwana babantu ngapha nangapha zivalwe izikole ubuthaphuthaphu. Kodwa wena uNkulunkulu awuvumanga ukuthi isikole engisebenza kusona sivalwe nakanye. Kwathi ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngakubona nyazi lwezulu. Ngena iconvoy yemonto esikoleni engisebenza kuso. Ngabona kutatazela wonke umuntu abantu engisebenza nabo begijima begaqa ngamadolo ngababona abakhokheli engibaziyo bekhona esikoleni engisebenza kuso behamba nanye unyazi lwezulu. Wathi uma usufikile wafike wangena eoffice ngabona sinesikole esikhulu engakaze sibe naso. Wangena la wafike wahlala khona. Wase ubamba inkonzo wasubiza umhlangano nomphathi wesikole neSGB. Kwangena lo mhlangano wabanjwa ngangitatazela ngaphandle kungathi sipheka ukudla nje wasuke sipheke emhlanganweni. Angathi noma uNkulunkulu masigijima siphekela abantu bakho uyayibona inkosi imisebenzi esiyenzayo. Engathi ngelinye ilanga uma ngabe insuku zethu ziphela sinomkhokheli umangubane osebenza nathi ohlubuka imihla namalanga. Engathi inkosi ungengevume singene sogwini. Wathi mawusubambile lo mhlangano waphuma uNkulunkulu ngathi mangifika esikoleni ngixoxa le ndaba kothisha engisebenza nabo khona insizwa kaDlamini ekwazi ukuthi uNkulunkulu kodwa engakulandeli yavele yakhuza ingcwele njengoba kade ikhuzwe ebusuku yathi ngeke sivalwe lesikole. Nempela Nkosi isikole kusenguso akekho noyedwa wakwaba neCovid akekho noyedwa umntwana wake watesta positive sawubamba unyaka ka2020 saze sakhipha results 100% ano bachelor bodwa ongekho noyedwa umntwana wathola idiploma. Ngawe uNkulunkulu umuze engisebenza kuwo okuyilithando high school ikhula Nkosi unyaka nonyaka. Kulonyaka sikhipha ingane no7 engenawo ngisho yedwa 80%. Ukuba uNkulunkulu ungenanga kulesa sikole ngabe nemlingo eyenzeka kulesa sikole ayikho. Ngiyacela Nkosi angifuni ukubuyela emuva ukuthi ngangiyena uthisha mina kodwa inyanga yezulu yangena kithi ngilele ngino matric yafika ngifaka iwashi yasithi Nkosi ngibusise ngizophasa esikoleni kusukela ngalelo langa ngaba uthisha nguye namhlanje. Ngiyacela Nkosi ungangishiyi uhlale unami ngesikhathi zonke. Nkosi yobusise manzi ungaphimsile.